umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi ukuncomile ukwenza kahle kuka-Ashley Du Plessis, Sibongiseni Mthethwa noPule Mondi abathole izikhala eziyimvela kancane kwabaqala imidlalo kulesi sizini nokusize banqoba ngo-2-1 iRichards Bay FC. Lo mdlalo ubuyisela ukunqoba kweqembu kuBetway Premiership ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Amagoli kaWandile Duba noDu Plessis akhuphula iChiefs yakhuphukela endaweni yesithupha esiqongweni se-league. uNabi uzwakalisa ukwaneliseka ngabadlali abathathu futhi unethemba lokuthi bazoqhubeka nokuthuthuka. Ubalule ngokuqondile ukuthi ujabule ngokusebenza kuka-Ashley okumenze wazethemba. uNabi uveza ukuthi uMthethwa ube nomdlalo oncomekayo kwathi uMondi wenza kahle kakhulu. Wezwakalisa ukwethemba ukuthi bonke bangenza kangcono yize iwinile. iChiefs igeja amathuba amaningi okushaya amagoli ngesombe sokuqala. Esombeni sesibili babhekane nobunzima njengoba bedlale ngabadlali abayishumi kuphela ngemuva kokukhishwa kukaReef Rosler ngenxa yekhadi lesibili eliphuzi. uNabi ucabanga ngamathuba abaphunyukile wathi ukungashaya amagoli emidlalweni kuvumela izimbangi ukuthi zihlale ziqhudelana. Uvumile ukuthi kungenzeka ukuthi ukugxilisa ingqondo kwabo kwehlile, kodwa wancoma abadlali bakhe ngokwakha amathuba akholwa ukuthi kuyingxenye yebhola eliyinselelo. Khona manjalo umqeqeshi weRichards Bay FC uBrandon Crute unengcindezi ngemuva kokuthi iqembu lakhe lihlulwe imidlalo emithathu ilandelana kuyona yonke imiqhudelwano. Leli qembu laKwaZulu Natal alikanqobi emidlalweni eyisikhombisa edlule yeligi, lihlulwe kasikhombisa ladlala ngokulingana kwemibili. uCrute ubona sengathi ukuqinisa isquad kuyadingeka ukuze kwenziwe kangcono. Kulo mdlalo iRichards Bay idlale imizuzu engu-48 ngesombe sesibili okuhlanganisa nemizuzu eyisithupha eyengeziwe. Ibhekene neqembu labadlali abayishumi beChiefs bangenelwe igoli lesibili kanti bese bekwazile ukuvalela phakathi igoli elilodwa ngoYanela Mbuthuma. uCrute uphumele obala wagxeka abadlali bakhe ngokungenzi kahle kwabo.